5K cebuzile lo ngcokolo cebuzile qhosha bani ucha kuze 5K ungikhokhela imali engidingayo ngoba yimini inkosi uMaskandi yangasenda bayi yaya babo Sanibona siyanibingelela sajabula ukuthi nibe ingxenye yalo mbukiso. Leyo ke enye yamavidiyo uNgelovi ake aba nama challenges before uma ethi wenza izinto uyayihlela kulo mcimbi wakhe ikhuphukane zakho. Yikho lokho okunye kwakho wakwenzeka ukuthi ufike umuntu azomlwisa emsebenzini wakhe. Kodwa ke izinto ezinjengalezi ababengayinaka uNgelovi izinto eza contribute ukuthi agcine enze lesi statement asibhale ku Facebook. Lesi statement sifundeka kanje: ngike ngaba nengxoxo nenye yama brands amakhulukazi la eMzansi ngifuna sponsor or i-partnership. Bavele bakubeka kwacaca ukuthi into yabaxosha uMaskandi ukuthi isigameko zokujikijela stage ziningi kakhulu nokulwa. Lokho kungabalimazela impahla kanye negama labo. Into njenge stage, sound, screen, markers and finish kubiza ama-millions mabe ukuthenga. Bathi futhi imicimbi yethu iyona ekhokha kancane on gate takings ngokwamatikiti ke uma kubizwa amatikiti. Kodwa bayakuthanda ukuthembeka kwabalandeli ba uMaskandi kuwo. Kuningi okuhle osekuzuzwe uMaskandi futhi kuningi kakhulu okusenzeka. Ngiyacela kuyona yonke imicimbi ezoba khona siziphathe kahle, sibeke uMaskandi phambili. Ningofakazi luyaqoza uxhaso kuMaskandi, ikakhulukazi from the corporate sector. Wasiyayivala ke uNgelovi. Kuningi okanje okuzokwenzeka uma bethi bayofuna uxhaso ngenxa yegemegeme ezizalayo, ngoba kunezinto ezizalayo lokhu siyincoma sithi zi-right, lokhu iphindaphinda sithi hayi uyinsizwa ubani uyinsizwa ubani. Izinto ezinjengalezi yizo izinto okumele nizibheke bahlelwe emicimbi njengabo uNgelovi. Le ndaba nina makwenzeka izinto mhlawumbe niyasaba ukuthi nizothuka abalandeli bazontshela lapho kumele niyoyilahla ngakhona entabeni, ngoba yini nisaba ukuthi nizobe nithinta iqhawe labo. Akusasizi manje, sekuyaqala manje kuyabonakala ukuthi izinto ezithize ayisabekezeleki, ayeke usakhona ukubaleka ucashe ngesithupha. Kunokungenzi kahle kwabantu abathize kuMaskandi ababukelelwayo kuthiwa bayizinsizwa. Yingakho bekwazi nokuthuka or betshela abalandeli babo ukuthi ababasizanga lutho. Yalibona nje lo gama elinjengalelo ukuthi umuntu awumsizanga lutho. Ngoba umuntu uyekelele isikhathi eside enze into, kuphume uquqaba luzomvikela luthi ubengachazi ngalo nto enicabangayo. Why nina nithinteke? Because bangakhulumi ngani. So izinto ezinjengalezo nje okumele nizibuke ukuthi ngokuhamba kwesikhathi izogcina vele kumosheleke. Imicimbi kaMaskandi vele iyogcina inenkinga ngokusayo. Iyogcina ingasalungiseki indaba yayo. If ningayibheki kuzoba nenkinga ngoba kuye kusuke umsindo omkhulu njalo kumele kuncengane nomuntu oyedwa okuthiwa manje uyokhunywa naye, abalandeli bakhe ngeke beze yena akayi lapho. Njalo kunento ethize ngalowo muntu lo, njalo kunomuntu ethize. Yini yahlahla inkinga? Ufuna ini lo muntu? Ufuna ukuncengwa, ufuna into ibe ngaye. Bebaningi kangaka abaculi abalandeli kuthiwani ngabo abasuke bethenga amathikiti uma ketho lo mcimbi. Njengalento eyenzeka nje last Thwasa le Council khathi kununjoka kwaba nomsino nje omkhulu. So there's too much going on kulento zikaMaskandi. Engathi mhlambe lento zama competition ukuthi banizotholani, engathi mhlambe ningayibuka ngenye indlela ngoba engathi abantu abayimukeli imiphumela mayisi ivela. Kunokukhuluma okuningi nokubhuqa nembuqo nje eningi nje ebakhona kwabanye abaculi futhi uma ngilezo zinto lezo. Bafike bevuma ukungena kulo competition bese beyahlehla bayahoxa futhi. Bese kuvela ezinye futhi ezinye inkinga. So kuningi lento yokumotivate abantu ukuze bathenga amathikiti mhlambe niyiyo eyinkinga ngoba igcina usuku abalandeli mabegcina belwa kuba neproblem. Njengokuthi obani abanabalandeli abaningi. Leyo nto leyihlala questionable, abalandeli abayithathi serious uma beyizwa lento leyo.
ukuthengwa kwamathikithi kumele kuze kulandwe iproof ukuthi amathikithi athengwa kanjani belwa abantu ngoba yini shuthi lento emehlweni namba ayiqondile kodwa nje nikubheke nangendlela abantu abenza ngayo ukuyomosha umcimbi womunye umuntu ngeke lento ayenze kuwe lento ngelovi azongibambatha nje ayenze komunye umuntu omunye umhlelo omcimbi ongasini umaskandi ngeke asuke kuba yakwenza lento yoyenza kini ngelovi ayigcine kini kuze ngigcine vele mosheleke into zeni kube ne trend nje ama izinto ezirong ngomcimbi kumele nithole indlela enizodila ngayo nalento nendlela umcimbi nizomaketha ngayo umcimbi ungagcina usungusingayi umuntu loyo cause kusuke baningi abaculi bezoperforma lapha befuna ukuzoyibonakalisa ikhuphoni ezakho imicimbi emikhulu kabi kamaskandi ingagcina number 2 after impucuzeko so kumele kushintshe ukudla eplatini bafethu ngizoyivala lapho le video kodwa khona engizoyifaka ivideo ukuze niyibukele nansi ivideo ibukeleni singala ngiyacela bafethu ngicela siqedile kodwa oh nama jongo siyaphila bafowethu abafowethu bengena lapha umthakathi sengimehlule bantshela abafana Kena ngezinsimbi edlezile fuma wethu. Ngivume. Ngeke mfowethu. Ekathemba bafethu. Maneni bafethu. Hayi. Ubinse. Bafethu ashwazi bezetini zayo. Oh yes.